Lo muntu ubhekelela nje. Saba security. Nati elinye ifuna ukushutha. Nawa amanye. Sibaqedile abantu. Hey, sabantu abasebenza ngokunyakaza. Yithi laba. Abantu abasebenza ngokunyakaza, abantu abasebenza ngomlomo. Hey, nika amanzi wena. Phuza. Niyasizwa lehlalo ukuthi sinuka umchamo. Kunomuntu ongene la wazodela undaba ezitha emzini wakhe. Into ezokwehlisa ulaka ke kuye njengamanje iqiniso elingisulwa. Ngizonibuza imibuzo okwena ukuthi ningiphendule ngokweqiniso. Ngizokwenza lokho. Yebo mfowethu. Nazo. Benikuphi makwenzeka lesigameko? Ah. Hey khuluma! Khuluma! Benikuphi? Benikuphi? Ngizolichaza mkhithi. Bengibhizi ngipotrapotrela la ngaphakathi. Ngithe uma ngiqhamuka ekhoneni ngithi ngiphakamisa amehlo. Nawu lo mkhulu ukuthi usulapha. Isibhamu sakho besikuphi? Isibhamu sakho besikuphi? Ey, bengisiphethe magejageja, but angiyitholanga intuba yokusisebenzisa. Angizange ngiyithole ngane kwethu. Awukahle. Angifuni Wena iy'ndonga zala ekhaya ziphakeme kabi. Umuntu uma ukuthi ugxumile uma engena la, ngabe umzwile. Geja mfowethu kungenzeka ukuthi wagxuma buqamama kude nami. Ayiduze. Hayi uzange wena mani. Wazongisanganela wena. Wazongisanganela wena. Lo muntu uma ukuthi ubesuka kude ngabe ukuzwile ukuhamba kwenyawo zakhe egcekeni. Hey khuluma mani ungitshela ngoyishi. Uyishi. Uzokwenzani uyishi? Bekumele ngiweze ama step ama ish angazi azikwenza. Eh, khuluma man. Ngizothini mfowethu? Wena isibhamu sakho uthe baphuce kanjani? Geja. Ngithe uma ngithi ngiyasiphakamisa nkosi yami, ngasibona sesitwiza le kude. We kanti uyabheka. Ngiyomtshela undaba ezithu ukuthi ubeqinisile nina nisebenzisana nalo mgulukudu. Uzoshisa kagoqa inyawo undaba ezithu. Khuluma iqiniso. Iqiniso. Lutho lutho mfowethu. Aliphume lokho iqiniso njengoba kunjalo. Khuluma man. Okwakufaka enyakanyakeni. Hey wangifaka enyakanyakeni. Wemadoda. Uqapha ngokweqile iyona ngxenye ebalulekile uqeqeshwa kwethu la esigodlweni. Wena usithole kanjani isikhundla sakho sokuthi ube wedwa onogada abaphethe la? Mawuthi uzohlulwa into elula kanje. Ngangisenkundleni zokuxhumana. Uthini? Mfowethu, yazi ngavele ngaphaza. Hey wena. Ayisho. Ngaphazanyisa ifoni mfowethu ngiyaxolisa futhi ngicela ukuthi ungayithathi ngale ndlela. Wamyeka ngabe dlala ngefoni. Wangibulalisa. Wamyeka dlala ngefoni. Ngangisapatrola nkosi yami. Phethe kanjani? Ngangisapatrola. Ngiyaxolisa mfowethu kwabo ngaphazamiseka nje. Ey ngaze ngakhohlwa ngisho umsebenzi wami. Wasibani lapho? Ngangithi ngizama nje ukubadlisela ogageni. Yazi iphutha lami lo. Ish. Awu kodwa Somfana, wangibulalisa. letha la ifoni yakho. Wangibulalisa. Letha ifoni yakho, letha ifoni yakho. Siyo leyo ndini. Wangibulalisa sonke. Sonke Geja. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho kuze Unesiqiniseko sokuthi wena unaso isandla kuyo yonke le nto. Undaba ezithu seyasola phela ukuthi umuntu owenze le nto la ngaphakathi. Yebo. Sasucingweni. Ekade ngisathini bengisathi mina uyabona imisebenzi yami iyayikhulumela.